mama angitholakala gift Valentine angisishilo nje ngathi mina bathi ngihambe ngamashini hamba namashini yakhoda ekhaya utomile ekhota wena angikhohlanga mina kahle buye nazi izinto sathenga ukukhanya namabheki ashibhiki nathela sengipuphu nje kuphela kahle kahle nobaba kasancane namhlanje 4 items very cheap carrot amazambane beetroot ananis le mali lena mina yona engilayo ukuthi ngizokunika zithenga kanjani ngiyakhumbula ukuthi uyakwazi ukuthola abangani bakho utshwala ungalani nasekhaya uhlele ngisho lokungithakela mina chocolate etshwaleni ngihlanganisile angithengi mina imali so ihlanganisile lapha yana utshwaleni imali mina nginayo le mali engaka phela sathenga basaqala sathenga futhi namasi siyoza lengane uyakwazi unaka abangani bakho uhlele unakumntwana mina ayikho ke le mali mina ngise ngibe nayo le mali lena ngise ngibe nayo angeke ngibe nayo mina ngeke ngibuka imali enginayo ngikhabuka phela imali enginayo Isis. Angeke ngibe nayo le mali lena mina ngibe nayo le mali lena babona uzofuna mina anginayo mina le mali banathi indoda ekudeni nami umfazi kufanele nje lalela anginayo mina le mali engaka ekudeni sifuna umfazi lokudla uzokuthenga ngenkani impuphu iyangena la ngamasa ayangena la sidle ingane imali engaka mfethu angihlangani angithanga usothula nabangani bakho wangalala ngisho nasekhaya mina singadli nabantwana sizodla nabantwana la asanga le mali mina nginayo uzoba nayo ke namhlanje ngithotshala dunayo iphela ukufana neBalentine ushila khona ukuthi Valentine ngothanga ngekhaya